Sethi kuNkulunkulu ulungisa itafula. Lungisa itafula. Mesikhuluma ngokulungiswa kwetafula. Uthi akasho ukuthi lesitha sakho, akasho ukuthi lakho, kodwa uthi itafula phambi kwezitha zakho. Uthi prepare a table before me in the presence of my enemy. Akasho ukuthi ulungisa itafula lami, kodwa ulungisa itafula phambi kwami. Lokho kusho ukuthini ke bazalwane? Siyithola verse lokugcina leyo nto, i-answer yakhona. Isho ukuthi lento ngamanye amazwi belungisa uNkulunkulu ulungise i-altare. Njengoba sithandaza se-altare and senze ivumelwano e-altare and uNkulunkulu usimemezile e-altare, wehla uJehova netafula walungisa e-altare. Uyathandaza unyaka oqala uNkulunkulu ulungisa itafula, uyathandaza wesibili uNkulunkulu ulungisa itafula. Into edala ukuthi uNkulunkulu alungise itafula phambi kwe-enemy yakho noma phambi kwesitha sakho, ingeke ukuthi uNkulunkulu akafuni ukwenza into engezoba nobufakazi. Every time uNkulunkulu uyathanda ukuthi yonke into phambi kwakhe mayibe nofakazi ukuze avele njengoNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu odumo, uNkulunkulu okudunyiswa. Ungakhohlwa ukuthi wena njengoba udaliwe emhlabeni, awudalelwe ukuzophila udlelo luphuzu nephapha ohlezi uludla every day neatsha. Awubizelwangi atsha wena la emhlabeni, wabizela uzodumisa uNkulunkulu. Okay. Yabona abantu uyazela ucabange athi lezanga lezo itafula ngezandla atsha yami bese amanuku phela. Kodwa umfundisi wazamkhumbuza athi ngabishiye kabanzi kabuhlungu kabi. Yana bakunale miss le eyayine fridge enenkinga bese liba nengithi family ikiwe. Hey kwakucishana kudala babejulile kancane. Abazali bethu babekahlala phela. Abethi abazali babekahlala phela. Wavela ashaya ingidi efridge akudlalwa. Babekadlalwa benespeed kabi thina bethu. Manje sesiyasaba phela sisaba umengena ivisit akuleke ingidi. Ezothi awuthathothini ivisit sekuleke sokhiye efridge. Abazali bebekela speed. Abethu tshela bakugile babemciliba bambimbi sakwazi sethu sebe sikhumbuza ukuthi gogo ebsheni bakwe iwonke nalaka sihleke babengadlala babethu ngemela shaya ingide beshaya ngempela efridge lakhe akhokhele ka Erelins futhi akhokhele iminyaka eminingi ekhokha u30 installment ligugu kuyena ayibonke igaba lenkosi akafuni ivulo. Amen. uNkulunkulu akadalelanga in anything kodwa ukudalela ukuthi umdumise. Umdumise inhloso yokuthi wena besemhlabeni ukuzodumisa uNkulunkulu kuphela. uNkulunkulu wayefuna abantu abazomdumisa abafana naye. Ingakho iBhayibheli lithi wasenza umfanekiso wakhe, inhloso yakhe ukuthi simdumise bese sipha ukubusa. Yinye into asinike yona wasipha ukuthi sijabulise ukubusa. Ukubusa emhlabeni. Zimbili nje izinto ofanele understand ngoNkulunkulu. Before understand ibandla, before understand abafundisi abashumayezayo, before understand abazalwane esikhonza nabo namasonto wonke nje wonke umuntu abomuntu omhledeli lethi asemaningi namasonto akathi ukuthi ama-club maningi. Ayikho into enganingi emhlabeni bazalwane. Ayikho into engeningi emhlabeni. Manje musa ukukhetha okukodwa. Konke kuningi namatafula amaningi edolobheni. Kunamazambane utamati uphelele omunye ucwamile uleke uqoqa nje. Manje musa nizothi khona into encane khona into eningi yonke into iningi emhlabeni. Vele kwadeclare wathi wasizala nani nandisa umhlaba ngayo yonke into enayo andisa umhlaba. Hayi kunani bekwanda amasonto. Vele kusezwini vele wathi wakwandisa umhlaba andisana umhlaba yonke into andisana umhlaba. Sathane ibambile iphethe into zabuya zandisa kodwa thina siyashayana. Hey kwasabacima nani ndaba mina. Noma beke lapha isonto kuzoba leli sonto sinankinga sonke. Yasikhonzela ezikoleni emaklasini thina siqala amabala. Kuyiklasi ngala sithi sishaya izandla ngala. Abanye sebeyathandaza. Bathi libe lokushaya izandla emasontweni izwa likho bashaya thina kana. Sishaya kakhulu. Bazalwane
What wrong? What wrong? Amen. What wrong? Yini wrong? Mama wazi umbhalo ungalazisi uzohlezi unenkinga uyifake endabeni zabanye abantu ahlangene nazo. Ngoba awulazisi ukuthi kuthini. And konke declare the word of God. Uma vuka abaprofeti bamanga kusezwini kuthiwa vele bazoba khona. Noma ungathandaza kanjani ngeke bangabi khona. Izwi lishilo bazoba khona. Lithi bevuka abantu abenza imibiko kweziwa zonke izinto zizoba khona vele. Ngoba lokho kuthiwa kuzokwenzeka ngenxa ukuthi ukuze sibone sekuyinsuku zokugcina. Siyobona ngani kuyiwash. Awukwazi wena ukuthi hayi kumekwashaya u12 kusho ukuthi sekunyuwe bese uthi hayi asilahleni amawashe fanele iwashi sibone ukuthi ngempela ushayile ngempela u12 sekunyuwe. So wena why wena umelane yashilizwe kodwa lithe iBhayibheli ofunda makaqaphele mobona namanyala encithakalo loyo makaqaphele ngoba kuyiwashi. Thina siqaphele sidebele lesikhuluma ngazo lezi zinto kodwa nawe uyafa kanye nabo futhi. Hey man inabaprofeti bamanga bafundisa ngabo kodwa uyafa. Omunye uphethe ibhodlela elihlaza asikade nabaprofeti bakodwa udali uyafa esikhofweni. Angeke bazalwane. Indaba mobona nabaprofeti bamanga sewudakiwe selibambile ibhodlela eligreen uvela udedele phansi uthi uNkulunkulu. Washo nasi isikhathi. Nangu lo prophet wamanga. uNkulunkulu usiza impilo yami. Cela usiza impilo yami. Cela usondelana nawe. Baba abafana no Uziya abathi no Isaya ngokufa kwenkosi uZiya ngayibona inkosi emhlabeni waba yiwashi ngabona inkosi. Thina mesibona amanyala silahlekelwa inkosi. Mesibona amanyala thina silahlekelwa ubuso bukaNkulunkulu. Bazalwane awubona amanyala ubona uNkulunkulu ubona ubuso kuNkulunkulu ngase ngakubona ngiyabonga. Ngavele ngabona wena.